Selby sikhumbula uBK. Yep. Kubhlungu kakhulu. Mina ke ngimaze uBK beku 2005 manje kusesekudala. Kuphi njalo? Ngamazi ngo Mr Magic. Oh, okay. Ulinda Sibiya. Kwakukhona umcimbi cisho lapha elangeni hotel. Ngisazwa umcimbi wani ngoba kusekudadlana. Yeah. uBK wayephethe uhlelo. Ngangakabi nemoto mina lesikhathi ngangihamba no Mr Magic kulo mcimbi lo. Kuyimpintshi kalinda ke kube kuyimpintshi kaSibiya nje ikwazi kwaba sigcineni. So ngimaze ngosibiya engakasebenzi la ekhaya afika kwasazothatha iminyaka ukuthi afike la ekhaya. Sajwayelana nje kakhulu wagcina ongalelo langa wangitshela ukuthi ufisa ukubongela ibhola. Into efisa ngumsakazweni ufisa ukuthi abongele ibhola mengene emsakazweni. Kodwa ngihamba isikhathi ngimuzwa emsakazweni izilo mzansi ke wangena khona isakaza inhlelo zasezizilo mzansi. Ngaphambi azofika la ekhaya. Insizwe ebihlala inamancoko ihlala ihlekela ngaso sonke isikhathi. Angimazi mina uBK ethukuthela. Hlobo nami. Wakwambona wena? Angimazi hlobo ethukuthela. Angimazi. Bekuhlezi kumnandi enamancoko nje uba usho ebubbly ehappy njalo. Ngaso sonke isikhathi. Yazi engiyinakayo Selby ubengazwani nomsindo. La khona mayibona ukuthi kusuka isihlakaxaka ubeqhela. Insizwe bengazwani nokukhuluma nento nje enomsinjwana. Khona into abayenza because ifika ngo2011 mina ngafika ngo2012 ngonyaka olandelayo and khona into oyihleze yenza nje njengoba bese ku Selby Beyonce esenza iwoza nabangani bakho ahlala ethi sakuthi yakhombula ukuthi uphuma kuphi nendawo like angisendele angazi ukuthi wayithatha mhlawumbe ama clips amancane la khona engangikhathi ngisangena emsazweni ukhozi ngo2012 ethi uyakhumbula khona la uhlele esake salenza ngikhathi uMandla engekho kunyakazo top 20 yena ebambile salenza nayo uhlelo so wakhatha leyo clip leyo wangithumelela yona ethi njalo ngonyaka ubenza show ukuthi enene uyangithumelela yona leyo clip ngaso sonke isikhathi libambe soba u2 uhlelo kuKhosi FM top 20 size biphila enomoya omuhle ngendlela eyisimanga enenhliziyo ethanda ukusiza abantu ehlakaniphile kakhulu ethanda ukusiza abantu kakhulu ngangiye ngize ngithi mina mawusuke unyathela uBK umkhinyabeze entweni ayenzayo usuke kahle hle unyathela uNkulunkulu uqobo ngendlela besiza ngayo abantu kodwa evala umlomo ungeke umbone eqhakanyisa ngalokho thina siyazi ebesondelene naye siyazazi izinto abezenze ezenzela abantu kodwa engafuni ukuqhakambisa lezo zinto so ukulunga kwakhe bekumangalisa nokuthanda kwakhe futhi nomsebenzi nokuthanda kwakhe nomsakazo ukuyimisela I mean wakulala wawumnandi ngendlela ezimangalisa ngo11 ebusuku kwangalala kwangempela ngikhumbula ke sisuka lapho esizokwenza ikanye nawe phakathi ka12 no3 wayithatha kuthina sinosiya wayegathukile uBK ngangimhleka zonke izinsuku ngenxa ukuthi hawe ma ngempela imina lo engene imina lo engizokwenza uhlelo olukhulu kanga wayithi unofuna mkhize ngaxoxela incwadi ngabhala incwadi ngekanye nawe kanye nokusebenza wakhe noBK hey madod akulungile sohlala sikhumbula insizwa sohlala simkhumbula umacingwane insizwe ibihlala ihleka ngaso sonke isikhathi ayiphumule insizwa nengenile amazwi enduduzo kubasakazi kanye nabalaleli njengoba uTshatha noSelby bengibhonga emswaneni.